Yankanza kwethu inkulu indaba laphana-ke ey'nkundleni ey'nkulu ezaziwa ngo-Facebook. Uphakela umthakathi isiqhwaga saNongoma u-95 madada insizwa laphana eyazakhela udumo ngokubhala u-95 emngcwabeni kababa uShenge. Ibisikhuluma amazwi alumelayo ngoZomo. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona nombukiso njengamanje ubingelelayo yini Mathanda Cebo Stems umqamela amehla akho abanye baqimela imali thibazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela wenze ukulungela upress subscribe button share phin comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ama video eze kuwena ngethi le wenganza kwethu. Phakela umthakathi waziwa ngesiqhwaga saNongoma laphana uposte iheheba laphana ku Facebook njengoba ke besetshela abantu wathi lo baba uyadlala ngani niyoze nithi tshiyo njengejwele uma nginitshela ngalo baba niyangethuka kodwa kanazi lutho ngaye niyafukuzela nje ngeke ngimethuke mina lo baba kodwa into ayenza amakhosini awaZulu engwase ebukhosini egwanwe ebukhosini kodwa waxhaphaza amakhosi enqaba into eyayizovuna amakhosi awaZulu. Lo baba akaze ayithanda into enoZulu uxhaphaze umdlokombane kwaze kwaba sekugcineni namhlanje ufukuzela nalamakhosazane angaphethe umuntu. Sibe sazi kahle ukuthi ulikho manisi wabulala abantu bakwaZulu ezama ukuzikhombisa ukuthi unamandla emaXhoseni. Ngenxa yakhe kunemindeni efelwe abantu abawu-395 nge-lockdown. Ngenxa yakhe evulele amasela ukuthi awayolutha emabhenke. Nina niyathatha ama-stay soft anizange nibone ukuthi kwakuqondwa amabhenke ukuze ezokwazi ukuvula iqembu. Lento ayikho ngumuntu onsundu ingekhehla elizikhohliwe ukuthi ligugile lehluleka ukubona ukuthi lithandwa ngabakwabo lalibala ngamandiya. Umuntu omdala akaphumule ngokuthula thina kwaZulu akaze asenzele lutho ayizonda inkabi. Wasefaka sana-ke isithombe sakhe-ke ubaba uNgqamalala noKhumalo laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Ngana wethu ngabe-ke lolu daba usulutholile noma-ke uluzwa manje ngifisa ukuzwa uvo lakho mayelana nalolu daba ukuthi ngempela wena ukuphawula kwakho kuthini ngale ndaba kababa uphakela umthakathi isiqhwaga saNongoma uma ngabe sisho kanjena. Ahlangana laphana kwi-comment section ungakhohlwa ukusubscribe share phin comment wenze sure ukuthi uyayilike ividiyo yethu. Mina mlaleli wami mbambe kwi-social media. Danko.